Cela iphinde leyo office. Mina ke ngiyawunitfumelela sipho lesetshenziswa ngubaba. Kodwa hlalani eJerusalem nize nemukeliswe emandla lavela ngethuna. Khona into engizonithumelela yona. Hayi. Kodwa nina ngenzeleni ifavor. Hlalani. Angicela omningi kumina. Ngicela ukuthi nihlale. Nihlale kuze kube njani. Phinda le office. Nize nemukeliswe emandla lavela ngethuna. Hlalani nize namukeliswa amandla njani? Emandla lavela ngethuna. Okay. Ngamanye amazwi aninayo right yokusukuma nihambe lamandla ngingakawatholi. Hallelujah. Ngamanye amazwi ufuna ukujudge ukuthi uzohlala for how long. Check ukuthi amandla usuwatholile. Uma ungakawathola amandla kwakho hlala. And lamandla ke abatshelwa ukuthi azofika nini. Akushiwo ukuthi emva kwe-minute, emva kwe-hour, emva kosuku. Kwathiwa nje hlalani. Hallelujah. Nize. Ngamanye amazwi ningawuhlala u5 days Mfundisi Mabuza. Ningawuhlala u10 days. Ningawuhlala u20 days. Ningawuhlala u30 days. Ningawuhlala u60 days. As long as engakafiki. Hayi. Hlalani. Hallelujah. Emzini. Thank you. Singamshaya izandla. Namhlanje kafushane. I was serious bazalwane mengithi nginikwe u2 hours. I will preach for an hour, then we will pray for elinye i-hour. Bayibonke Nkosi. uNkulunkulu akasisize. Mama umyeni nginento uNkulunkulu ayikhuluma lapha ebandleni la engikhonza khona ibandla lethu iDoctrine Enlightenment Church. Sibhekene nenkinga sine dilemma yokuthi asazi ukuthi sizokhonza kanjani. uNkulunkulu khona thina sikhona but uNkulunkulu lokesha into eyodwa athi ngidinga liturgy entsha. Ngamanye amazwi ngidinga style of worship ehlukile. Sibhekene naleyo nkinga sizama ukuthola indlela yokuthi sizokumkhonza kanjani. Imbalo sinayo, ama voice sinawo, but sibhekene nokuthi lo 3 hours esukuhlanganayo sizokhonza kanjani. I remember one day ngithandaza ngithi uNkulunkulu ngizoyenza kanjani lento Mtungwa ngicela ubheke kumina egatsheni. Ngelinye ilanga ngithandaza ukuthi lento sizoyithola kanjani. uNkulunkulu usethi kumina wa introducer Bishop lento yokuthi once a month sizothandaza nje 3 hours non-stop. Wabe sethi kulawa amanye ama Sundays amathathu singenza noma yini, but kanye ngenyanga cela 3 hours by prayer non-stop. Kwakungelula. Ngazama mama umyeni uyi-ignore into ayishoyo uNkulunkulu. Wavele wathatha ama-worshippers wonke esontweni. Angithi umethatha wonke ama-worshippers abantu sebekhona.
asazi ukuthi inkonzo izoqala kanjani ngoba usually ivamise ukuqala ngama-chorus. Kwamele ngisukume as a leader, abantu sebekhona yikhi worship team. I began to pray. Thandaza ngathandaza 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 baze bagcwala. Wayi-introducer leyo culture ya prayer. Eseyi-introducer nge-pain. Ngesimo sokuthi ngim-ignorile ekuqaleni. La esifunda khona namhlanje kuthi wahlalana emzini nize nembathiswe amandla. Ihlalana eJerusalema nize nembathiswe amandla. Ngivumeleni Mfundisi uMabuza sihlehle kancane sithole ukuthi le ndaba ivelaphi before sifike la. Lithi iBhayibheli wase kusondele ukuba uJesu bamkhaphele, ngamanye amazwi aye esiphambanweni. Lithi iBhayibheli Mfundisi uShusha kwase sekusondela umkhosi wePhasika. Uma kusondela umkhosi wePhasika kuthiwa wafika abafundi bakhe bamtshela ukuthi Jesu nanku umkhosi wePhasika ususondele, elethi iPhasika sizolidlelaphi. Lithi iBhayibheli uJesu wathi hambani emzini othile. Uma nifike emzini othile nifike nilungise khona. iPhasika ngizokulidlela lapho. Kuthiwa bahamba abafundi ba-prepare itafula. Bangagcina ngokuprepare itafula, ba-prepare nokudla. Bangagcina ngokwenza njalo bafika sebehamba nayo uJesu ukuba bazodla. Why umbhali asitshele bishop ukuthi kwase sekusondele umkhosi wePhasika? Every time uma kuzoba khona umkhosi wePhasika kunento Mfundisi uMngomezulu eyayibizwa ngokuthi iSeder meal. iSeder meal ibicelebratewa amaJuda kuphela. Bekwenzekani uma amaJuda ezocelebrate iSeder meal? Besihlala ngokwama families. AbakaShezi bahlale, abakaMathenjwa bahlale, abakaShusha bahlale, abakaKhumalo bahlale, abakaMnyeni bahlale. Sihlale ngokwama families. Mase kuthi later every year kusukume ileader ye-family. Ngamanye amazwi uma si-celebrate le Seder meal, oseSwazini uya-celebrate, osoPhongolo uya-celebrate, oseMaritzburg uya-celebrate. Masebenze njani Mfundisi Mngomezulu? Isukuma ileader mase ikhuluma namasi ithi ngiyabona itafula seli-prepared, kodwa ngicela ningenzele ifavor before sidle lokhu okusetafuleni. Ngicela ukunitshela something. Angithi ileader kungenzeka ukuthi ingane lezi encane, because usukuma as a leader usukuma enganeni zakhe mase khuluma namazwi Mfundisi uShusha athi before nidle bantabami noma zingane zami ngicela ukunitshela lamazwi. Athi njengoba nisibona nje bantabami siwuJuda, sisezweni lesithembiso, asizalelwanga ezweni lesithembiso. Mase beyabuza abantwana bathi kanti kwenze njani baba? Mase baba yabatshela ukuthi ngelinye ilanga sisake sathathwa sahamba sayokhula
sakhulela eGibhithe. Mase bethi laba bahlele etafuleni bathi besingakwazi lokho. Mase yaqhubeka ilida ichaze ithi ngenkathi siseGibhithe uFaro wasigcinezela. Mase beyabuza laba bahleli labathathu besingakwazi lokho. Pho nifike kanjani la eKenani uma nithi nisuka eGibhithe? Mase yaphendula ilida ithi hayi wathi uFaro sasigcinezela. Washo ukuthi kunendoda ebizwa ngoMoses engasekho eGibhithe ilusa izimvu zikaJethro. Mase bethi pho uMose ungenaphi kule ndawo? Masilida iyachaza ukuthi hayi uMose wathelusa nje izimvu wathi hamba entabeni wabona isihlahla sivutha. Kodwa manje inkinga yale sihlahla lesuka ekseni isemini siyavutha kodwa sipheli. Mase beyabuza laba behleli laba ukuthi pho isihlahla singenaphi? Mase yaphendula ilida ithi lathi selizoshona ilanga later uMose wadlula waya ngasesihlahleni. Mase beyabuza laba ukuthi pho kwenzakalani? Bathi wathi sefika ngasesihlahleni bathi kwakhuluma ivoice ethi Mose le ndawo kuyo ingcwele khumula izimpatata. Mase eyaqhubeka athi yebo athi uMose wazikhumula izimpatata. Mase beyabuza ungakhohlwa njalo itafula seli-prepared bathi asikwazi ukudla le story singas-understand. Mase beyabuza laba bathi pho kwenzakalani? Bathi le voice yaqhubeka isikhuluma ithi Mose ngibonile ukuhlupheka kwabantwana bakho, ngizwile ukukhala kwabo, yabe sithi ngakho ngehlile ukuba ngibophule esandleni sikaFaro. Mase beyabuza laba bathi pho kwagcina lapho? Mase beyaphendula laba ilida ithi hayi uMose wazama ukusho ukuthi angikwazi ukukhuluma kodwa uNkulunkulu wamthuma uMose khona kunjalo. Asiphuthume esikungakadla Bishop Mose ethi hayi uMose wahamba waya le eKenani waya Egypt wasilanda wasibuyisa eKenani kodwa saba nenkinga eyodwa. Sathi sesihamba sesibuya sasitshela ukuthi uFaro usele emuva kanti sezwa ngezinqola zikaFaro zisilandela. Mase beyabuza laba bathi pho uFaro wagcina nenzeni? Bathi sabaleka kodwa ngenkathi sibaleka uFaro nezinqola zakhe babeloke bezile emuva. Usethi suIsrael sakhathazeka. Usethi kodwa sesikhathazekile kunjalo. uMose wakhuluma noNkulunkulu ngoba sathi uma sibheka emuva kwakunolwandle. Sathi sibheka ngapha kwakukhona abantwana baka-Israyeli noma baseGibhithe. Sasingazi ukuthi sizoya ngalapha. Mase beyabuza laba bathi pho kwenzakalani? Bathi hayi uMose waphakamisa induku athi zawela emhlabathini owomileyo. Athi sahamba sasitshela ukuthi singena sodwa emhlabathini owomileyo. Sathi uma siqalaza sabona nempi kaFaro ingena olwandle. Athi saba worried kodwa ngenkathi si-worried senjalo sathi sesiyophuma ngaphesheya kwasho ukuthi bona sebephakathi nendawo. Mase beyabuza laba bahlala etafuleni bathi pho kwenzakalani? Masethi lo ngenkathi sesiphuma ngaphesheya sethi uNkulunkulu wabavalela bonke abaseGibhithe athi bamuka nolwandle. Athi izinqola zabo athi samuka nolwandle. Athi impi yonke kaFaro athi yamuka nolwandle. Athi sawela sodwa saya ngaphesheya. Mase beyabuza laba bahlala etafuleni
athi kwenzakalani pho seningaphesheya mase yaphendula ilida yathi sathi siyahamba nje wasikhuza uMiriam wathi akuhanjwa uma sekunje wathi hlabelelani kuJehova ngokuba uphakeme muhle ihashi nenqali yalo ukuphansile olwakhe masathi sama sahlabelela leyo ngoma ungakhohlwa njalo itafula saliprepared labantu balinde ukudla masathi sayihlabelela ingoma athi sayihlabelela maseyabuza nothi kwenzakalani pho senihlabelelile ingoma athi sathi sesiqedile athi sahamba athi sahamba kodwa into esithusayo esisihamba sesineminyaka sihamba kade izingubo zethu azigugi uma sibheka izingubo esiphume nazo nengubo esisasigqokile manje zisafana asigugi masathi hayi lona kwenzakalani pho athi sahamba sisigqokile lezo ngubo athi kodwa esisihamba sibuza ingane athi hayi naningalambi yini yonke leminyaka nihamba athi hayi salamba kodwa esisihamba athi uNkulunkulu wahlisa imana emazulwini athi sodla imana base bayabuza labo ukuthi le mana bekungeyosuku nosukuni bathi yebo athi phona niyehlisa ngani le mana mase yaphendula leli athi uNkulunkulu wakhipha amanzi edwaleni saphuza ungakhohlwa umbhali usitshela lamazwi ngiyacela nje ngizwe umbhali usitshela lamazwi uma esitshela lamazwi umbhali usitshela ngenhloso yokuthi kwase kusondele umkhosi wePhasika ngamanye amazwi wonke ama-families ayelinde ukuthi kuxoxwe le story kodwa kunokuba uJesu asukumeze leader axoxe istory sokuthi zasuka kanjani eGibhithe saye eKhenani yena wavele wasukuma wathatha isinkwa wasibiza ngomzimba wakhe wahlephula wabe sethi lo umzimba wami ohleshulelwe nina waqede wathatha isitsha sewayini wathi leli igazi lami lesivumelwano esisha uJesu wenza yonke lento bengimele axoxa lesa story kodwa yena wavele wangasixoxi why uJesu angasixoxi le story ingoba uJesu understand into eyodwa ukuthi iSeder meal iscelebratewa amaJuda kuphela uma ngike ngahamba ngamanye amazwi amaJuda ayaba nento azoyicelebrate kodwa ama-Gentiles abezizwe angeke babe nento abazoyicelebrate ngamanye amazwi amaJuda azothi xoxa isitori sokuthi asuke kanjani eGibhithe aye eKhenani azothi saxoxa nathi sivele sithi kunendoda yamadoda eyehle emazulwini yadela isihlalo sayo yahlala esiswini sentombo Mariya ngamanye amazwi sihleli yahlala for 9 months isihlalile for 9 months bazama ukuyibulala uHerodi bahluleka basethi hayi le ndoda lana athi yaphilisa babegula ngamanye amazwi bazothi bexoxa isitori sokuphuma kwabo nathi soxoxa isitori sethu se-salvation isitamile yamaJuda kuphela bathi uJesu lenkayikala uqala into ezothi noma ungelona iJuda ungene kuyo ingakho sesinento esicelebrate lalana nika uthemekade kunjalo nje angithi sikulento yomthandazo sijaha kuyona uthemekade mfundisi ushushu ukubaphakela ukukhuluma lamazwi bathi omunye wenu uzobe ungikhaphela khuluma ngoJudas
waqeda leyo nto. Uma kucheckwa izikhathi, because you need to understand bazalwane lento yezikhathi in the spirit ibaluleke kakhulu. iBhayibheli likhuluma ngo5 AM. Uma like la mention u5 AM kunento elifuna ukisho. Uma like la mention u6 AM kunento elifuna ukisho. Uma like la mention izikhathi kunento elifuna ukuyenza. Lana kwi Holy Communion bangena ngo6 ntambama. Bahlala for 3 hours. Baphuma ngo9 PM. Bayaphika. Ngifuna sikhulume ngaleyo nto. Lithi iBhayibheli limfundisa uShusha bathi uma beqeda nje ukuphuma ngo9 PM kuthiwa baphuma ngehubo lentokozo. Hubo le celebration behlabelela. iBhayibheli alisitshela ukuthi lalithini lelo hubo. Kodwa basitshela ukuthi nje kwakuyihubo lentokozo. Bayaphika manje. Kuthi uJesu uya straight eGetsemane. Uthama fika eGetsemane ngento ngifuna inotice la. eGetsemane ungene ngo9 PM. Wazophuma ngo12 midnight. Hlala for 3 hours. Kamanye amazi from u9 PM uya ku10 PM. Ithi iBhayibheli wathandaza i-hour lokuqala non-stop pushing out. Angazi ukuthi wayethini ngoba thina usinika ukuthi sithandaze egameni lakhe. Angazi yena wayethini ngoba thina sithi uma sithandaza sithi baba egameni lika Jesu Kristu. Kodwa yena kuthi waliphusha le hour non-stop. Akaphumulanga phusha le hour. Waphumula mama umyeni kanye eseqedile le hour. Lithi iBhayibheli uthama liqeda le hour. Uyela kubafundi bakhe. Wabafika belele. Washamasha wonke. Wathi beninggelinde yini ihora libe linye. Uthama qeda ukusho njalo waqhubeka wayophusha linye hour non-stop. Lithi iBhayibheli wabashiya waphusha umuntu uShusha waphusha le hour lesibili non-stop. Uthama buyela wabafika besalele. Wavele wabayeka. Uthama bayeka wayophusha lesithathu non-stop. Lithi iBhayibheli ezethandaza kuthiwa kwabonakala ingelosi. Noma ingelosi yehla yamqinisa. Thembe ifike seqedile lapho wavukela khona. Bathi hayi ongikhaphelayo sesondele. Bathi vukani. Lithi iBhayibheli text enjalo. Cha awufika amasosha. Amasosha theme efika. Wabuza uJesu ukuthi ufuna bani? Bathi sifuna uJesu waseNazaretha. Wathi nginguye. I am. Kwasho ukuthi lo ya I am uphelezelwa amandla agenerate for 3 hours. Kuthiwa bashayeka phansi. Bafowethu kwesinye isikhathi siyokhuluma nje kube ngathi asizwakali. Kanti into esiyikhuluma yayibhekhwa yilutho. Siyishi hamba yodwa. Yena ethi uma ethi nginguye le yanto yakhe yayibhekhwa amandla. Ethi iBhayibheli bambopha. Angithi siqede kule verse. Ethi iBhayibheli bambopha. Bahamba naye. Ngenkathi besahamba naye kuthiwa wahamba amacala lapha aya kuKhayifasi, waya kuAnasi, waya kuPilato, waya kuHerod, wabuyela kuPilato. Kuthiwa icala lamlahla uJesu. Ezicala selimlahlile uJesu. Sesiya kule verse esifundile. Ngifuna sibone le journey
esuka kuPilato iya esiphambanweni. Bathi uma beyicalculate umfundisi uMngomezulu bathi leyo journey inama stations awu 14 esuka lapha kuPilato uJesu esiphambanweni. Kungani kumele uyinothise leyo nto mfundisi uMngomezulu? Ingoba mfundisi Mabuza, ingoba angithi bazalwane siya understand ukuthi iEucharist ichaza ukuthini. Kunento ebizwa ngeinterpretation. Leyo nto nisuke nishintshana ngokwama character. Nginuka ushusha ukuba yimina. Ushusha ethatha ukuba yimina enginika ubuyena. Laphayana phezulu ngenkathi bedla iEucharist, ngenkathi ethi uJesu lo umzimba wami igazi lami, angithi wabanika umzimba wakhe, wabanika igazi lakhe. Ngamanye amazwi wabanika ubuyena, icharacter yakhe. uJesu wathatha ububona. Ngamanye amazwi bashintshana ngokwama characters. Ngoba owangena kwi-upper room waphuma eyenye into. uJesu wangena engcwele waphuma ubungcwele bakhe esebanike bona. Abafundi bangena bebuthakathaka, baphuma ubuthakathaka babo sebusale kuJesu. Imanda mfowethu uyala lapha kwiGarden of Eden sesizothandaza. Angithi uya understand ukuthi uJesu wayengaphila kuze kube manje. Ngoba we need to understand ukuthi ukufa bekuhlale kukhona njalo kwiGarden of Eden, but bekungekho activated. Ngesimo sokuthi kwiGarden of Eden akekho owona wadla isono. Ngamanye amazwi ukufa bekukhona, but into eactivate ukufa isono. Ngamanye amazwi Adam wayengekafe kuze kube namhlanje ukube obunanga. Into eactivate ukufa empilweni kaAdam ukuthi one. Asibuyele kuJesu. Angithi uJesu akazalwanga ngantando yandoda nanyama. Ngamanye amazwi igazi lakhe alinasono. Ngamanye amazwi ukufa kwakungekho activated empilweni kaJesu. uJesu wayengaphila kuze kube namhlanje ngoba ukufa kwakungekho activated empilweni yakhe. Ngoba wayengakaze one ukufa ku-activatewa isono kuphela. Ingakho ke kwamele lithi iBhayibheli wenziwa isoni ukuze kube activated ukufa empilweni yakhe. Ngoba ukuba akenziwanga isono ukufa kwangeke kube activated empilweni yakhe. Leyo nto bishop yenzeke nini? Yenzeke lapha kwi-Eucharist. Ngenkathi abanika umzimba wakhe, wabanika ubungcwele bakhe, wathatha ububi babo, wayima ukufa kuba activated upon uJesu. Ukube akayanga kwi-Eucharist, Holy Communion, uJesu wayengeke afe ngoba yikho into eyizo-activate ukufa empilweni yakhe. Asambanike sesijakalana. Lithi iBhayibheli bamthatha bamfaka ethuneni. Lithi iBhayibheli sebamfakile ethuneni. Lithi iBhayibheli kwakunomama nje abathathu sithandaza egatsheni. Lithi iBhayibheli labo mama laba, lithi iBhayibheli bavuka ekuseni. Lithi iBhayibheli babekhathazekile bethi itshe sizolidingela ubani na. Lithi iBhayibheli bathi besahamba athambane amavangeli bathi uma befika ngasethuneni kuthiwa kwabonakala ingelosi ifele ezulwini. Kuthiwa ingelosi yehla. Uma yehla ingelosi kuthiwa amasosha ashayeka phansi. Ngenkathi amasosha eshayeka phansi, ingelosi yekusikhuluma lamazwi. Yathi nimfunelani ophilayo kwabafileyo.
yabe sithi uJesu waseNazaretha akekho la uvukile. Ingelosi yabe sikhuluma namazwi yathi ushilo ukuthi hambani niye eGalile nizohlangana khona. Lithi iBhayibheli kwabonakala omama beya kubaphostoli beyobatshela ukuthi hayi uJesu uthe asihlangane eGalile. Kuthiwa abafundi noma abaphostoli babonakala eGalile entabeni. Lithi iBhayibheli bathe uma bafika entabeni kuthi uJesu wabonakala naye entabeni. Wabe sekhuluma namazwi wathi ngiphiwe amandla wonke emhlabeni nasezulwini. Wabe sethi ngakho-ke hambani nenze izizwe zonke abafundi bami. Masethi nibabhabhadise egameni likayise nelendodana nelikaMoya Oyingcwele. Masethi nibafundise ukugcina konke. Masebanika le-assurance athi nginani uze kube sekupheleni. Wathi angimemezele namhlanje eswatini ukuthi asisodwa khona esitsheliwe ukuthi sinaye. Usinika le-assurance yokuthi unathi kuze kube sekupheleni. Sengiyaqonda-ke mfundisi uMathetshu ukuthi angingedwa noma ngingena amanzini amaningi awayekungikhukhula ngoba angingedwa. Uma ngingena emlilweni umlilo uyakungishisa ngoba angingedwa. Ukhona yena elithi iBhayibheli ungizungezile ngemuva nangaphambili. Wangagcina lapho wabeka isandla sakhe phezu kwami. Noma namazwi noma ngishonela ubaba sengiyazi ukuthi nginobaba osezulwini. Ingakho noma umama beshonela obaba bakabo kuthi wena uyindoda yabafelokazi. Sesiyazi noma silambile ukuthi yena uyisinkwa sokuphila. Sesiyazi noma siqanyiwe yena wamanzi okuphila. Sesiyazi ukuthi noma singa-afford ukuya kwa-psychologist kodwa yena uwumduduzi opheleleyo. Yena okwazi ukusula inyembezi ezingabonwa umuntu noma sesisodwa ekamereni. Uyakwazi yena ukungena ekamereni abone inyembezi esizikhalayo. Elithi iBhayibheli noma siphelelwa amandla yena uqinisa amadolo yethu. Athi bebhala u-Isaya athi niyoze mguge athi nibe zembuka athi mina Jehova athi ngiyokumthwala. Sesiyazi ukuthi asisodwa noma siphelelwa amandla ukhona ozokusithwala. Sesiyazi ukuthi noma sithandaza athi yena indlebe yami ayinzima ukuba ingezwe. Sesiyazi ukuthi noma singena olwandle sesiyazi ingalo yakhe ayisileziwe ukuba yena ingesindisa. Elithi iBhayibheli olondoloza u-Israyeli akazeli akalali. Abahlobo bethu bayazela, abahlobo bethu bayalala, abahlobo bethu bayashiya kodwa yena akashiyi. Awufani mina ngike ngabona ngishiwa ngisho abangani bami, ngike ngabona bishophi ngishiwa abantu becommittee ebandleni kodwa yena bengihlale nginaye njalo. Ngike ngabona emsebenzini bengivukela ngisho imanager kusho ukuthi ukhona ongashiyani. Namhlanje ngizomemezela ngaye. Ubani lo ngikhuluma ngaye? uJesu igama lakhe, umafohla igama lakhe. Yena ofohla njengamanzi amaningi evalete. Yena olondoloza u-Israyeli ongazeli ongalali. Ubani lo ngikhuluma ngaye? Ishumela likaJese impande kaDavide. Ubani lo ngikhuluma ngaye? Ilo wazalwa kungalalanga ndoda namama kodwa yena wazalwa. Ubani lo ngikhuluma ngaye? Athi uJohane amehlo akhe ayavutha amangabi omlilo. Ubani lo ngikhuluma ngaye? Uthi wena
wasithembela uNkulunkulu ngegazi lakho, athi sasibuthe nawe njengethukano yempumalanga nentshonalanga, kodwa wena Jesu wasilanda. Abafowethu thina sasiphuza, thina sasidawa, thina sasilala enkolo, kodwa yena wasilanda, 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 wasigeza. Ifanele uyuzu, ifanele uyuzu, ifanele uyuzu. Sikhamba sisentla sonke, ifanele. Ungakhona thuli, ifanele uyuzu, ifanele uyuzu, ifanele uyuzu, ifanele uyuzu, ifanele uyuzu. Can we all pray? The second Hallelujah!
Yes,